igama lami nguXolisile Shabalala, kodwa bangazi ngelikaSazini Shabalala. Namhlanje siyashada Mkhwanazi, ngiyibonele Mkhwanazi into nje sasikade silokhu sikhuluma ngayo nje emhleni yethu ukuthi kufanele sigcine sesishadile. Kuze kufike lesi sikhathi-ke saze sathola ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sihlanganise izinto-ke, sagcina-ke sekuphumeleleka. Noma-ke kube nzima kakhulu ngoba kudonseke kanzima kakhulu ngoba nje esimeni sonke esasisibekile esaphila nje sibeka nje ukuthi sifisa kwenzeke lokhu nalokhu. Kuze uthe mase sithi sisemaphethelweni ukuthi silungise izinto ukuthi kwenzeke, wayeseseyamthatha uNkulunkulu ngasala ngedwa. Ngasala nobuzima omkhulu sekufanele ukuthi manje ngihlanganise izinto esimeni ey'ntweni esasiyikhuluma naye sobabili ukuthi kufanele sizenze. Kwaba nzima sengidonsa ngedwa, kodwa ngomsa kaNkulunkulu ngabona sekwenzeka. Nje yokuqala ngahlanganisa, ngawathola amacansi, ngayithola ingubo, ngayithola inkomo, ngoba nasekhaya lapho ngizala khona futhi akusenamuntu, sekwabafowethu nje bodwa. Kwahlanganiseka ukuthi iphume-ke zonke izinto eziyimfanelayo. Kwase-ke kuyahlangana ukuthi-ke sekuyilanga lomshado, njengoba-ke sekuyilanga lomshado namhlanje. Igama ngiXoliswa uzothola lo Mkhwanazi, i-firstborn yabazali abashadayo. Abantu abashadayo njengamanje uXolisile noZenzele Mkhwanazi abazali bami. Engakusho ngijabule kakhulu ukubona lolu suku luze lugcina lufika namhlanje, ngoba abazali into kade wasibeyifisa. Noma-ke sekube nakho ukuthi ubaba akasekho emhlabeni, kodwa ngiyabonga ukuthi seligcine lafika namhlanje lolu suku. Ngijabule kakhulu nengikubona kwenzeka nokusazokwenzeka. Hayi ngijabule. Mina-ke igama lami uMpumo kaMkhwanazi. Ayike kusho ukuthi-ke ngosuku lanamhlanje nakho konke okusazokwenzeka-ke umcimbi wonke, sengingasho ukuthi ngifisela uma impilo nje, nathi uNkulunkulu esipha amandla ukuthi sifezekise lokho okuseyifiso zakho ongakenzeki. Ubaba efisa ukuthi kwenzeke, kodwa okukhulu kakhulu ukuthi sekwenzekile iwona lo mshado lo ubaba ayewufisile vele sasekhona kwenzeka. Kuningi-ke lokho, kodwa ade kukhulu kakhulu ey'ntweni zizonke, nokuthi nje-ke amnike yona impilo kukho konke-ke noma ubaba engasekho-ke, ngoba sekuyena umuntu esesithembe kuye, akekho umuntu esesinaye manje. Nathi sikwazi ukuthi komncane sinakho simnikeze yena ukuthi ejabule, noma singeke size sizivaleke isikhala sikababa sohlale sikhona, kodwa nje ukuthi sibe khona eduzane naye. Nokuthi basifundisile-ke nje impilo, izinto ey'nkulu abasifundise ngazo, uthando bethandana ngalo. Babuze wahamba nje obaba kawena engasikhohliwe siy'ngane zakhe, ngisho iy'ngane esizalayo thina. Namahlaya keze wahlephuleke, ekethi uma efaka imali ethi hayi sengifakela abazukulu bami, mina ngifakeli mina ngizoyibona. Ede ubaba onothando kakhulu, shuthi nje kuningi esikufundile kibo okukakhulu ukuthi kube thusekhona. Hayi bekuzoba mnandi kakhulu, kumnandi khona engekho. Uyabona nje ukuthi hayi laphandle kushubile impela, kusazoba mnandi, usuku lusazoba lude noma lulufishane nje, ngoba phela kuyisikhathi sokuthi kusebusika, kodwa khona kuhle kakhulu.
kusho ukuthi okokuqala nje kuye kwafika ibhokisi lisuka kwaShabalala kithi lize kwaMkhwanazi. Balivimba futhi nalo abakwaMkhwanazi ukuthi lingangeni. Kwase kuphuma imali engango-R100 base belivumela langena. Okwesithuba ntambama salandela thina ngo-6 sesiphuma kwaShabalala manje nomsindo oza kwaMkhwanazi. Sithe futhi masifika la sama ngemoto basivimba futhi bathi umakoti angeke angene ngaphandle kokuthi avule isango ngemali. Saseke sebeyikhipha futhi imali abakwaShabalala bakhipha futhi R100 base bezivumela sangena. Sithe futhi masifika sima lapha eminyango bafika futhi basivimba futhi bafuna imali futhi engango-R100 sabaninga basidedela sangena ke. Kube lapho ke sesingena ke sicula ke kamnandi ke kwase ke emva kwalapho kwangena iziphuzo basimukela ngeziphuzo saphuza saphuza namatiye konke sadla sosa nenyama kwase kusa futhi ekseni sikungakusasa ke na. Ngokujwayelekile nengikubona kwenzeka kule ndawo nasemphakathini esiphila kuwona. Ipheko siyasizana njengomakhelwane mangabe kunomcimbi khona ngiyofikela lokho nakho la uzoxhasa njengolungu lomphakathi or emndenini nakhona bayafika nazo ipheko njengendlela abaveza ngayo uxhaso lwabo. Ngicabanga ukuthi into ejwayelekile kuyenzeka nje. Okunye ke bake bekwenze nje ngokunamela mhlawumbe osingaye balowo mcimbi lowo ukuthi bajabulele mhlawumbe into eyenziwayo nje kakhulu kule ndawo esikuyo. Nento ezokwenziwa namhlanje angicabanga ukuthi sakuyenzeka into abazobe beyiqala manje nje kuningi okufanele behaliswe ngakho ukuthi mawushaya umcimbi wezulu kanje ngamhla ojwayele ukwenza izinto lesilungu kuke kube nezinto izipho ezikanjani njengaziphe kuyisipho noma okunye umuntu usuke ekulethe mhlawumbe wawumnikile mhlawumbe nawe kodwa nje kakhulu kusuke kuwukupha indlela yokupha ama-gift asesizulu yikho isipheko leso kubonakala ngakho umqaka ukuthi lethe ipheko. Kala ala kolios.
Look at
Likhona li amanye mabili ebomvu leli. Hayi.
Ambani mpaka ambala deh. Sama. Hai, gai nha. Au. Đi một đi về phá chụp lại. Au, mà nó không có con hai mà nó chạy.
Weshel.
sebesondele kakhulu ebhokisini athanda ukushesha khona imikhwelo ezothola indawo nayo la. Nakho. Makoti uyamthanda na? Makoti uyamthanda? Makoti uyamthanda? Uthi uyamthanda? Bathawulane phela sibabone. Ngithele ukuthi bathandana. Ungaseke ngani. Sokolwane sedlala. Kusuke kuwukuzizwa nje ubuntombi bakho mhlampe nje ukuthi ngaze ngayintombi yakwethu yabona nje ngisamshuka umkhonyana ngisalahla leli cansi ngisahamba nje ngiyintombi yakwethu ngisawushaya umoya nje ngisawuphafa yabo ngibuye sengimhle kakhulu. Esigcawini lapho-ke esekuphelela khona ababoka amakoti nabakwamkhwenyana sekuzoculwa-ke manje kuzogida masiqeda ukugida-ke sekufanele ukuthi-ke umakoti nomkhwenyana bexhawulane-ke manje ngosiko lesiZulu-ke siyaxhawulana-ke abesilungu baye befake iringi ngaleso sikhathi thina-ke kuba isikhathi sokuthi-ke sizoxhawulana ebese ithi induna uyamthanda na sikufanele ukuthi-ke ngithi ngiyamthanda nomkhwenyana futhi athi uyangithanda sekuyaxhawulana-ke lapho-ke sekuyaqeda-ke sekuphepha umsebenzi enkundleni le esigcawini sesiyanyuka sizekhaya.
lichaza ukuthi ibhokisi limele ukuthi umakoti uyashada kufika ngebhokisi la ekhaya uzoshada manje. Ngijabula kakhulu mangathola ithuba lokuzwakalisa ukubonga kibo bonke akade benami kusukela nje ngomhla ka-16 nje kakhulu. Ngibonga kakhulu nje umndeni wakithi kwaShabalala, ngibonga obhuti bami, ngibonga omakoti bobhuti bami, ngibonge nomama basebengasekho sekuyilabo nje ababili abathathu. Ngiyabonga nje kikho konke nje abakwenze kimi nje bangenza ukuthi nje ngizizwe ngisekhaya kakhulu. Bengazi ukuthi bengingitshela ukuthi mhlambe kukhona mhlambe kuzongiphula umoya njengoba abazali bengasekho, mhlambe obhuti benza nje ngakho konke okusemandleni noba nabakoti ukuthi nje bekwenze kube impumelelo konke nje kwaba impumelelo nje ngiyichaze angazi ngathini nje sithele ibhokisi benza yonke into nje. Ngiyabonga kakhulu nje kubafowethu bonke abakoti nekhaya nezingane zobhuti bonke nje ngiyabonga. Ngithi nje ngiyabonga nakade besuka kude ko-8 behla benyuka belungisisimo sokuze igcine sekuyimpumelelo. Ngiyabonga behla ngemali bengasebenzi abanye nje kodwa bayikhandile nje kakhulu bakwenza bayimpumelelo.
ngiphinde futhi ngibuye ngizobonga abamkhwanazi futhi. Ngibonga kakhulu abafowethu abakhona abasekhona bawubamba umsebenzi kamfowabo kakhulu, akukho okungiphathe kabi, kube impumelelo konke. Ngibonge kakhulu futhi nabantwana babafowethu nabo futhi bangenzele kahle kakhulu ngoba nje angazi ngathini bazivalile isikhala sokuthi akasekho umkhwanazi nje ngendlela abenze ngayo nje bawuphathe kahle umsebenzi wakhe. Nje ngagezeka nasenhlizweni yami noma kade nginabo lobuhlungu phela ukuthi kazi kuba ukhona yena ngapha isenza kanjani ngoba phela bekuwumuntu akade sithandaka isizulu-ke sithi noma sixoxa nje asho ukuthi hhayi mhla ngishada kuba lokhu nalokhu, kodwa nje ngiyabonga kakhulu nje koShamasi, koMpangazitha, koMshengi, koDonga kaMavuso, sidaba sinokusikisaba siza nomlandakazi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Ngazi nemicimelo nje efikile bangicimela isile abantu, icansi yini yonke nje into ongayicabanga enhle nje angazi ngathi nje ngiyabonga halala kakhulu kuleyo ndawo. Bebengashayi wena ngoba dishaya. Awuwena wena oshayiwa. Bebelwe impesa ngakibo ngoba begxotshwa. Ngoba sebenzeni la. Ngiyathanda ukudlulisa amazwi ami okubonga kumndeni esibambisene nawo womkhwanazi oShamasi uMpangazitha. Ngikhona konke kusuka ekuqaleni kade sinabo izwe babengasekho basithwalile baveza ngikhombisa ukuthi umfowabo akasekho ubaba uqoba umncane akasekho emhlabeni. Benze ngakho okusemandleni usiseka njengengane zakhe kwaba mnandi bese kuba umndeni wangakubuka mama eMthaleni kaShabalala. Sibonga kakhulu ngakho konke abasenzele khona ube bengekho ngaba kuqhubekanga kahle kwazise umama akasena babazali yonke into yenzelwa ubhuti bakhe. Sibonga kakhulu nomphakathi osixhasile, siyabonga kakhulu engathi nikwenzile noqhubeka nikwenze nakwezinye. Saba kwamkhwanazi, siyabonga.